the king. As you grow up, you gotta know that daddy loves you. Whatever it is, I'm always gonna be here. And this one's for you. I love you. And it's for you. For you. A prince was born, raised for the throne, and someday we will grow older. Be a blessing to your mom and dad, sisters. Hey, Mam Queen. Hela ntate, Nna o ke nketseditse tee. Ee. Hei, ke a leboha. Hei, Mam Kwena, yazi angilalanga ubusuku bonke lo. Ntate. Ngicabanga. Ngicabanga ukuthi lo mfana uThemba kuzofanele abuye. Eze la ekhaya azosinceda. Phela sidonsa nzima manje. Hei, jwale a ka kgutla jwang jwale ntate hobane re dumellane hore ngwana o tshwanetse a ye dithutong tsa hae, a ithute. A tlo tseba ho ba le bokamoso bo botle. A tlo tseba ho sebeletsa mona hae. Yebo, ngiyakuzwa lokho, kodwa manje kuzofanele ukuthi akayinike ithuba nawo azosiza lana. Phela manje sidonsa umqansa lo. Yazi kuyakhuphukela la endlini. Akunakudla yini, awusibheke nje sinjani? Hayi khona. Lo mfana lona kuthi uma ethi abuye. Eya ntate, ke dumellana le wena. Feela o sa saletse feela ke dilemo tse 2 a ke re ntate. Hey, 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 hey. Beha fela wena pelo sekotlolong, ngwana o tla qeta o tla tla tlo sebetsa ke re. Hey. Yabona iminyaka emibili, 2 years. Sihlupheka kumanje. Hayi ntate, o so so kae? Mam Kwena, Mam Kwena, hayi ayime kancane le. Lo mfana uThemba kabuye. Finish endlala. Hey. Ngoba phela angeke sisiqhubeke sibone ukuthi siyahlupheka, sithule sithi bese sibekezelela ukuhlupheka. Hey. Awuyicabangisise kahle lento. Manje wena. Yini usungizela naziphi-ke namhlanje dula ke ntse ke di phanda. Kutlwisise se ding di bohloko jwang? Sekwenze njani manje mamdala? Ha bo Themba mo le ha Mamkwena. Lapa la bothata ba mosadi. Ha o hlophewe wena mosadi, ha ona tswekere, ha ona tee. Hey, Kokotile mo le heso batho ba tsa ditswekere le ditee. Phela ilo ya mfazi kancane kancane uyangena uzofuna usho. Ha. Kancane uzofuna utswayi. Hayi bo ma. Yey, ngiyakutshela wena. Angazi ukuthi babethi benzani. Mamela-ke. Athathe umntwana bamphonsa bamshaya e-university. Khona manje abasakhona ukuthi badle lapha endlini, bathathe imali yonke bayiphonse e-university. Sekuhlupheka thina-ke manje, sekumele bahambe besingenela besikokotela sondle bona futhi. Yebo, abethu batantasa la bantwana. Akaphumi nje indoda yakhona iyothengisa noma iy'krephu, manje zithengisa iy'krephu lokishi lelo. Mngani wami wenze kahle wavala. Ngizakulethela ezinye ngibaba. Ihamba. Cha, wena. Hayi. Mamkwena. Kwena. Come in. Hey, hela ngwana. Eh, Kwena. Hle le kae? Ah, re teng ngwaneso. Re teng hle. Ngizenezami iy'nkinga Kwena, nawe unezakho. Ngafa indlala ushukela. Ncede. Hey, mtshembe. Ncede. Kuyabheda endlini. Le hona mo mtshembe. Ha re na ke tjho le letho. Ho putswa. Ungangizamela kubani Kwena? Ubani ungangizamela ngani? Ngikhalele umntwana endlini. Eish. Uyakhala umntwana. Hey, wa tseba le wena o hlola ke o thusa hle Mankosi, wa tseba. Ke a tseba ngwaneso. Jwale wa itse o teng moradi wa Dlamini ka mona ka seterateng se se latelang se sa bobedi. Ee. Wa mmona ngwanananyana o mosweunyana o mokgutshwane. Ee, ke a mmona. O mosesanenyana o. Ee. Ee, a ke re ke yena a thusang batho ka di-food hamper. Ee. O na le ho fana ka tsona di-food hamper mo bathong ba hlophehileng. So ha o ka ya ho yena, wa yo mo kopa. Umfazi oqhenya kanje kodwa. Ai, wa tseba ha o tla o na le mathata wena. Ah. O thusa batho wa tseba. A ke se etse ntho tse snacks. Hayi ngizonibona-ke kwena. Eish, Mankosi, ke a e tseba ntho e. Wa tseba, ke e tseba hantle. Eish. Ntja mme. Ha kgwedi ebile e le mahareng tjena, hai tjhe, dintho ha di loke. Okay kwena. Ee, o lokile hle Mankosi, re tla bonana hee. Okay, ngwaneso. Ee, ya hle ngwanaka. Wena ngathi kukhona ongqongqozayo ngapha ngasekhishini. Hela, mo bulele ntate, hela. Oh, hey, ungangena. O bule nna ntse ke phutha diphahlo. Hela, ke moradi wa tsa lerato. Makoti wa Ke teng ngwana. Hey, hey. Hey, hey. Ee, hai ha o sa le mong. Hey, kgale go keteletse. Cha siyaphila siyaphila. Hey, ntse re leka wa tseba ngwana. Hey, wa tseba le wena man dintho ha di kopane ebile hara kgwedi tje o ba boimanyana. Hayi, kona lapho uqinisile. Hey, eh, eh. Uyabona makoti wami kunzima kunzima. Kodwa nje sawuthini siyaqinisela nje. Ngoba phela nalo umfana uThemba solo uyahamba, hayi kunzima. Hayi, le ska wara Themba o itse wa kgutla very soon. O sa le busynyana but soon soon I promise he's gonna come back. Hayi wena. Hawu ngoba indaba ezinhleke lezo. Yeah, ke buile le ena maobane so ntjweditse gore mohlomongwe next week. Okay. Hai, tjhe, e monate e, haeba ne ntse le bua, ntse le buisana. Hai, e ba monate taba. Hai mama ke wa tseba Themba ke a mo rata. So ne ke ya mosebetsing ke no re ke fete ke le checka. Le jele mara hoseng. Okay. Hey, lana. Re hoseng, ntse re duletse ho Solo ja kuqhela motoho nalo mdomo. fela. Ke hoseng ke motshehare ke bosiu, ntse re le busy le motoho ngwana. Ai, Hai o tla ba right. Ka mokgwa o leng boima ka teng hara kgwedi tje. Ai. Hai mama se le tla reka borothonyana ke eng? Hao hle, lerato ngwanaka. Oh, mama. Ke re ke ya mosebetsing ne ke feta ke le checka hore le right na. Okay. Ha ke re la itse hore ha ke batle sepe ka lona. Okay. Le ngwanaka hle, o lokile hle. Okay. Hey, Modimo a be le wena ka nnete. Bye bye. Bye bye. O lokile ngwanaka, o tsamaye hantle hle. All right mama. Hela ntate. Ntate wena. Hey wena. Themba o fihlile. Hayi wena. Eh, ya tlo mmona tlo modumedisa. Hey. Wa tseba ka tla ka thaba mora wa tseba. Eh. Kgathetse. Ntate o botle hle. Eh, o tsamaile bo o kgathale wa tseba mo. Eh, o no tsamaya kae? Hey, Mankwele. Yeheni! Umfana wamadoda. Hey, awu. Yena. Yebo yebo baba. Themba mfana wami. Yebo yebo. Yena. Nambe njani kodwa? Ah, ngihambe kahle baba. Eh, le meriri le yona tshwanetse o fetsa ya sephele. Hayi yabona lana ngazala phela kwena. Hey! Ngazala intombi emadodeni. Hey, eh, eh. Ah, sengikhona baba nje into esibhekile nje. Umsebenzi. Nabomakhelwane ngabatshela ukuthi sengikhona. Yeah. Ya, ngiyabonga mfana wami. Right mama. Hey, hayi sona besizamazama msawuthini. Phela impilo wena ndodana iyancengwa. Nomhlaba nje wabathi uyahlaba nje. Kumele unyathele kahle ungaze uhlabeke kakhulu. Hey, kodwa ngijabulile mfana wami. Ah. Sengikhona baba. Eish. Ngisafuna ukuyobona labafana laba abangani bami laba. So, ngicabanga ukuthi nje ngithi tshulululu nje ekhoneni. Ngiyabona osipho laba. Hey, bahlala bangibuza mabahlangana nabo ukuthi hey, uyobuya nini. So I think ngibone nje before ngibuye nje ngizothi ukuphumula kancane. Okay mfana wami. Alright. Sekilitengu ngapha. Yo, ka tla ka thaba ho bona wa tseba. Ka ikonka wa tseba ka wena. O etse he, o kgutle ka pelenyana he. Ke Dijo tsa mama. bosiu di se ke be tsa o feta. Alright. Se di bata. Hey, hayi kwaze kwakuhle kwenu. Hey. Hayi ithi ke nami ngiyolungisela ingadi yami ngiqedelele. Ntate wa tseba. Hey, waze wangijabulisa. Ke shebe dipitsa tsane ne ha a fihla thola se di le ready. Let me see. Oh my God, he still look handsome. You good? I'm good, man. Oh, I miss you. Oh, I'm so happy to see you. Come inside, man. Serious? Hayi ngiyafika. Hayi, mina ngiyakana nje, uma ngingana nje ngiyahlala. Bele. Ora boy. Uthini ntwana? Mnandi wena? Ah, great. Ah, grand boy. Keep on. Sawubona sisi. Happy njani? Umuntu isikipha ntwana. Yingawo wena. Ngiyakubona njalo. Yo, hey wena. Hayi, otherwise skip on boy ngisawazi azi mfana kwenzakalani. Yazi ntwana isikipha nje khishwa busy isikipha. Yeah, ne. Yeah, so Ah, manje nami yazini mntwana wami eish nokuthi ungikhumbula kwami mangabona kusikisana yabo. Kwenza kahle ukuthi uzongibona into ekuvele kudala vele singasabonani yabo. Yeah, eish, athi kancane ngalapha. Izangibuyela ngala hayi wenze kahle uzongibona. Boy, ngabona nje ukuthi ngala yabo. Manje ubani kamsisi? Sisi. No, mina ngithemba. So uhlala busy. So number 1 mhlawumbe futhi. Hawu, usofuna inamba manje. Uhlala e-station 2, hawu. Wayengibuza inamba. Ah, inkosi. Ngifuna nje uqamele ngakho. Kamele ngala. Ah, nje ngingavali uswele. Okay, eish, ngiyabonga futhi. Eyi, ungenze kahle yazi. Hayi no, bonga mina. Hayi ngene. Okay, hayi no, bonga. Bye. Ubuye futhi nakusasa, Yeah, shap shap. ngizokubona. Bye bye. Okay. Ciao. Ngiyazwakala. Hello boy. Hey, yeah, there. Hey. I met this chick in a job and she's screaming my name. I met this chick in the hood and she's loving me. She wants me, she needs me. I met this chick. I met this chick in the job and she's screaming my name. I met this chick in the hood and she's loving me. She wants me, she needs me. I met this chick. I met this cute Portuguese chick in the club. I went like, Bonjour, bonjour, menina, how you doing? Hardly heard what she said, but I heard Porto. I said, my name is Future. She said, yeah, futuro pronto. I said, you look cute. She said, obrigado. How you chick from Santiago? Can we know you better? We can be amigo. With this beautiful chocolate skin, I hardly looked away. Irresistible, she's so lookable. I had to take it home. She couldn't be my one night stand. I had to follow up so we can do it again, again and again. Irresistible pictures in my mind. The see-through blue panty she wore that night. Yeah, she turns me on. Sex in the morning, sex in the evening. Early in the morning she goes, como stars. I met a chick in a club and she's screaming my name. I met a chick. Eh, ntate. Hey kwena. Eh, ntate. Hey ubani lo khuluma naye ngaphandle? Ntse ke bua le Mankosi. Oh, Mankosi. Okay. Hawu. Themba mfana. Sanibonani. Hello, ntate. Yeah. Alisatshisi lelanga lapha. Hey. Hey likhipha umkhorwetsheni mfana. Eish, ma. Ah, ke re ne ke le mole o doctor. Eish, O file mosebetsi. Ah, mama ntho mole a di tsamaya hantle. Man. But like Ntse jwang? ka nako ne ke le mole vele, ke le ka thola call vele for ke ko interviewing mosana. Oh, awuzweke mfana wami. So eish. Sasa nje khona interview kumele ngiye kuyo ekuseni. Manje kuzoba nenkinga madala lapha. Inkinga yani uyabona uma uya ku-interview mfana kusho ukuthi usuwutholile umsebenzi ngoba ngikuthembile ngiyazi ukuthi zonke izinto hawu. Ah, lelo iqiniso mama eish ngizoshoda ngemali yokugibela yazi. Hey mfana wami njengoba wazi nawe ukuthi hey Eh, sidonsa wa bona, kanzima. ntate le wena ka nnete ne ntse ke tjho ke gompane o rekisa manqonqombane mane. Na mara akunankinga yazi ngizotry nje ukuthi ngibone uSifiso noma ngizofonela uLinde ngizwe nje uRazo. Oh yebo hawu Lerato. Ya uLerato ngakusiza mfana. Ee, hobane o wami. re thusitse wa tseba beke ele ya ho feta before o tlo fihla o la re thusa haholo wa tseba ngwana ono ka mokgo ke mo ratang ka teng. O la re thusa ka nnete ho le ho putswa ka mona ka tlung. O ko mo leke mora. No, a ke try ho mfonela mama ke o tle o tlo reng. Ee. All right. Okay mfana wami. Oh. Lokile, o tsamaye. Uyabona uma eya ku-interview Ee, ntate. hayi uyothola umsebenzi. Ha yena o hlalefile haholo. Ah, O hlalefile yena. Fela le rona tshwanetse re tswe ho honyana nne re rekise di-orange-nyana mane mekhoneng wa bona ntate. Mhlekani? Hawu. Mhleka wena. Ngoba? No nje ngongibhekile nje. Hayibo. Sungavele uhleke nje ungayazi ukuthi uhlekani. Is there something wrong with that? Yep, because you're just laughing and I don't know what you're laughing at. Nah, nothing much. Like as I had told you before I came here, like I told you that I got a call for an interview. Remember that? Interview. Yeah, for tomorrow. Wow, where? Some company that I need to go and check up with And when will that be? tomorrow. Wow, I'm so happy for you. Okay. Yeah, so like I might be working very soon. But like I need you to help me up with my transport. It's not a big deal. Let's go to the bank. We'll draw the money now. Huh, nice. Yini? Yazi wena uyangidina mkhuzwane uthanda ukusebenza kakhulu. Kwenzenjani kodwa awutholi lezi ndaba? Angithi ngishilo ngathi ngisoyohamba ngizakutshela. Ngiza ngezimnandi ke namhlanje. Kwenzenjani zana zomthemba ubuyile e-university. Msasindile uqedile e-university and ngathi umsebenzi sekawutholile mara. Mamela ngathi ufuna ukuyifihla uma kwenu. Angeke aze ayifihle kunina athola ishukela. Yabona? Yabona manje ke mngani wami ngiyasondeza. Ngiyakuye Kuba umngani uyakwazi wena ngiyakwazi usuyabona ukuthi sezoba mnandi nasolokhu usondeza Kodwa mngani wami uthini lo mama kasikhesh? Hayi cha wena usile wena. Ngizobuya kukulethela. Suka hayi hayi usile yazi. Suka. Yazi lona kodwa. Hayi. Come in. Hi, Mami. Hawu sisi kunjani? Right. Eish. Hawu ngathi akho right baby yini? Ngiyakwazi phela. Hi, Mami. I understand yazi. Yini manje? Uthemba bekalana last week. Ufikile wangitshela ukuthi uzoba ne-interview wazongicela imali. Ngiyamthatha ngiyise ebhenki ngimwithdrawele imali la ayifunayo. Second time makabuya uyafika uzongicela imali angitshela ukuthi uye emsebenzini the first time. Ever since from there, I haven't heard anything from him. Yazini sisi, beke ngihambe ngithini? Loya mfana ufundile, ufunda udlula wena. Uhola imali enjengemali nje bese eqala ukusebenza. Kube nje wena kube uvesa ulahle nje ithawula phansi. Ngoba uyothola abafana naye wena uyazisebenza, imali oyisebenzayo ngeke izikhave yena ngendlela ahola ngayo. Hayi kuncane kodwa ngiyamthanda lo mfana le. Yazini ngixolisa inhliziyo yakho mntanami yezwa. Uzomthola uzofana nawe, naye uzothola abafana naye. Nini? uNkulunkulu uyazi ukuthi nini. Ungakhathazeki. Lalela mina ngumama wakho yezwa. Kuzokwenzeka lokho baby ne. Ungaphatheki kabi. Ngicela ne. Cela ukwenza izinto ozozenza. Hey, abafana. Yo, bengingazi kwenze kanje nomntanami. Mzala, Yebo mzala. Kunjani mzala? Ngikhona mzala. Oh, mzala ngabona nje umomotheko wamuhle nje kwenze njani? Hayi mzala, hayi mzala, eyi mzala. Hayi. Yazi sengiyakutshela nje mzala, hayi mzala. Sengiyakutshela nje. Mzala mara ngibonile umuntu wami mncane kanjani. Hawu mzala unanto abani layo nto ngikela Hawu, kuphi? mzala lo muntu mncane. Kanti azivuki ngapha ziwi na. Bazothini abomakhelwane abalele emikhukhwini bathanda iy'ndaba zabantu kangaka. Ubana ke Phela kuphi? ulingana ne-last born yami lo muntu. Ubana ke kuphi? Ngeke ngidilika nje lapha umgodo uba nje mzala. Mngani ngiyabona kuyadilika. Mara la bantu abomamgobhozi, abomandlovu ngale bazothini? Uzoshifta phela uthathe. Ngizomshiftisa ngimisephi? Nasema-suburbs phela la wakhona. Hayi wena mngani wami uyakhuluma uhlakaniphile yazi. Ngimise ema-suburbs mngani wami. Yebo mzali wami. Mngani wami ngicela uyifihle le ndaba kuyi-secret. Ngizolokhu ngimfaka nje ebusuku. Bangamboni abomandlovu. Bangangiqeda yonke le ndawo. Hawu ngeke mzala Eh? lips are sealed. Hayi ngiyacela mngani wami. Bye bye mngani. Bye bye. Ciao. Hey mara wena. Hey mara. Sithando sami wena. Yo, hayi ngathi umdala yazi. Hawu usho kanjani? Ngendlela ophefuma ngayo. Usho ukuthi bu-satisfied. Usana sami ungichazile yazi. Ungichazile shema uchaze. Yazi uchazile. Hayi uyishaya into yakho mawuthanda le. Une-experience abantu abadala ne. Ah, next kanjani? Mara sithando sami yazi. Oh, hayi. Ngiyakthanda yazi. Ngiyakthanda sithando sami. Nami ngikuthanda. Uyayazi. Eyi, ngiyabona ukuthi ngiyakthanda. Ngizimisele vele nami ngiyabona. Kodwa manje ungisa ngikhaya kini bayongibona sithando sami. Now very soon. Soon. I will try to organize that as soon as I can this year. Yeah. Okay, sithando sami. Sengivuke mina manje. Sekuseni phela manje. On. Umakhelwane wethu dade uthandana nencane ingane. Encane ingane dade seyisilahla abazali bayo ingane seyahlala kwakho umakhelwane. Umakhelwane kodwa wenzani wemakhelwane? Hawu, otheke ngikushiye ngayi. Boze bangibone. Hey mzala wami phela inkinga isokuyinkinga manje. Mangumbed 10 ufuna ukungibikisa kubo bo. And manje mina ngugogo ngacela bazongamukela kubo mngani wami. Hawu nandaba mzala hamba phela uthi udokotela. Phela lo Ben 10. Phela mina lo Ben 10 bengithi chicken yami manje uyangimangaza mase kangibikisa kubo. Hawu serious. Ungathi ngiyabona umama wakhe saka yo bazongikhipha ngamazabila laphaya. Mama sithwele ijuice la. Hayi kuyashisa zokushisa. Hayi. Ushapha. Manje kwenzenjani wagcwala lamakhawuni ngalesikhathi? Hayi, mina bengimele wena ukuthi mina ngizogeza. Uzokwenza ngibheka kahle mageza. Yini bafuna ukugeza phambi kwami? Yama phela begcokiswa hamba singakulanda. Seki. Ya ngithi ujike ukuthi ngizokulanda. Ngishiye ukuthi ngizophuma yini ngizokulanda. Ya. Bazovele babona umagogo nje umama wakho avele athi yona amanzi abilayo hamba. Ah, ungawari ngasaba ngomakhiza. Akekho straight mara umama wakho. Ah, mawar. Babakho yena Badala msha. madala kushapa. Okay. Yeah. Manje ngigeza. Yeah, like I told you before, ukuthi we need to meet my parents, right? So like la kukithi feel a bit comfortable then we have the apartment. Okay, manje ngihlala. Ah, no, sihlala la. Ngithukile. Ngijule la. All right. Now, Hey, magono le monate wa tseba. Yeah. Eh, mmogo. Hawu, sanibonani. Ninjani? Hayi, siyaphila. Eh, o tletse metsi na. Ingabe mfana wami yona manager yakho lo secretary noma uyena lo phethe iboss yakho? Ah, cha, no. Hayi. So, ninjani kodwa? Ah, ra phela, ra leka mora. Eh. Nami ngibona lelanga kuyachisa ngaphandle. Hey, ebile se ka pula e ntse e na tjena. Hey, ka go tjhesa le ho feta. Hey. Eh, hle moradi. No, hayi baba no benginifuna nonke kahle kahle. So, I think nenze kahle njengoba ninonke. Ngoba ufuna sobabili mfana. Ah, akusinto embi nje. No. Ngithi nje ngifuna ukunazisa nje ku sithando senhliziyo yami. Ukuthi nje uye nje umuntu engithandana naye engizwana naye. Nakhona futhi nje ngifuna ukumshada nje. Okay, yeah, siyabonga. Siyabonga. Ngabe makoti uvelaphi umakoti? Sengisho la ubuya khona ekhaya. Mina ngiphuma ngale Thokoza lapha station 2. Oh, station 2. E le hore wa mang ya wena? Wa Mofokeng. Oh. E le hore o na le bona bana? Ba bahlano mama, empa ba dula ho ntate wa bona. Hai, hai tjhe. Ho lokile, re thabela ho tseba. No, baba nje ngifuna nje ukunazisa le nto kahle kahle uyandlula. Khona la kumele aye khona. So bengicela nje ukuthi ngibeke egedini yabuya nje. Okay, mfana. No, Ha, le tsamayeng hae. Okay, nambe kahle. Ngiyabuya bo. Okay. Yeah. Hey. Ah, ke mohlolo. Yethe. Uyazi mfana angikaze ngaphoxeka ngale ndlela ongiphoxele ngayo. Ungasuka ulande nje isalukwazi isidala lokhu uthi makoti. Ubotse ntate. Sithini thina awuboni ukuthi lo makoti lo ulingana nonyoko. Uyekela ulirato intombi enhle ekufanele. Engiphoxile mfana wami. Ungiphoxile. And angifuni ukuzwa ngithi ukuthi ngizophinde futhi ngibonane nalesalukwazi. Ukuphinde nje ngizwe nje ukuthi uthandana nezalukwazi, sikhiphe iy'mali zethu kwena, sifundisa lo mntwana lo ukuthi ayothatha isalukwazi. O na le lemo tse kae no? Mara nimbonile muhle kanjani? Ke re o na le lemo tse kae? Ha tsebe le o tsebe. Tsa moya la. Ha tsebe le o tsebe 40. Ha o bete go eketse ka leshome hape ka hodimo. Hey! He, ke wa mohlolo ntate. Hayi! Uyabona mfana wami, mawuzosangana, yabona lento le ngibona umsangano nje. Angeke nje uzothatha isalukwazi esilingana nonyoko, uzosenza umakoti la. Ngithini mina? Kahle kahle, mangiza naye bengazange bengithi ngizonibonisa yena. So nina niyaqala seniyangitshela kanti ubani oyenza ama wenu noma owami? Ke re o bona hore o etsang? O bona hore o etsang? Sa di bolaya tlanang le nna. Ke mohlolo phela jwale ntho o re. So nina ningitshela ukuthi lento mina engiyifunayo nina ngeke aniyifuni. Ungafundisa mina lento engijabulisayo nina niyifuni. No, ile nto eningitshelayo ukuthi mina lento ejabulisa mina niyifuni. Ehlile o bonahala jwalo. Lento efunwa yimi nina niyifuni. Ile nto eningitshela yona ukuthi mina. Hey, wena mfana. Hey. Hey, wena ungaphakamisizwe. Yini enifunayo noma yini? Ubani ndoda la ekhaya? Yavele ngiyabona ukuthi lento ejabulisa mina le ndlela niyifuni. Angibona usale kanjani uzongishiya. Yebo wena mfana, ngizokubamba. Hayi yebo, sala kanjani? Yebo wena mfana. Dese. Ngiyombulala ngalezi zami zakababe. Ngengidela umfana, umzali aphinde azongigibela ekhaya. Umshume mobe kanjani lapho kwamamazala? He mngani wami. Izinto ziyabheda. Hayi ziyabheda. Abangithandanga nje at all. Ubona nje umama khona. Hayibo. Ngathi akana namazinyo. Sakothiwe nje. Yo angasanyanyanga umbona ukuthi ucaphukile ezo. Akwazi nje ukuzenzisa. Yo akakwazi nokuzenzisa. Akapretend lo yamama akangithandi. Akafuni nje. Akangifuni mngani wami. Akangifuni lo yamama. Kodwa lo mzala kuxakekwe yini ke lapho ke lo mthanda nguBen 10 ke naye ngendawo la. Ngicela ukhulume ke noBheni ke wena ke uthi awukhiphe nje la kule kakamkhukhu nje. Hey mngani wami ngisazokhuluma naye. Ukuthi nje angikhiphe la ngizococa ingane zami ngihambe nazo ngiyohlala nazo lapha endlini. Azibe one place nje mngani ungabe ucabanga nje ukuthi uzokhuphe nje lesikole kuyami nje ukubeka le ema suburbs nje ungaze kuzibe one place on lena. Mara uzovuma uBen 10? Akunankinga nje uzovuma ngithi uyakuthanda nje akunankinga nje la. Oh, hayi mara kodwa mngani wami abangithandanga nje laphaya. Sipho. Ba. Hey, ngingapha mfana wami. Hawu baba, kanti ngihleli ngapha. Oh, Sipho mfana wami ngingapha. Sanibonani ba. Kunjani mfana? Siyaphila njani ba? Hayi sikhona. Yeah. Hayi ngithi kusazonibona nihlale. Nihleli nje ngaphansi komthunzi. Hey liyashisa nalelanga. Hayi liyashisa impela ba. Lishisa kakhulu. Hayi ngiyafika la baba bengithi ngisazobheka uThemba. Ukuphi uThemba ba? Hey. Lo mfana ungenzele omunye umsangano nje engawazi. Lo mfana lo ngathi ikhanda lakhe alisebenzi. Usuka la uyolanda isalukwazi le elilingana noma wakhe. Uzositshengisa yena lana uthi nangu makoti wenu. Angitshela isalukwazi esidala esinabantwana abahlanu. Oh. Masithi siyambonisa ke nokwena uma wakhe ukuthi hayibo mdala lo muntu. Yebo. Hayi akuyeke nje naye zama ukuthola intanga yakho nje uphile. Oh! Sabe semsukusile. Wathukuthela wagana nabo. Solo kwahamba namanje. Nanyathela emsile nje baba ngokuthi nimkhuze nimbonise kutheni ukuthi akumele ukuthi azwane nesalukwazi. Ukuthi yena sehlalaphi vele. Angazi Sipho mfana wami. Yabona njengoba ngikubona nje ngijabulela ukuthi mhlambe ungakuhambe uyombhekisisa nje yabona. Mhlambe ukumbona umtshele futhi ukuthi noma wakhe lo akaphilanga kahle. Oh akaphilanga noma. Cha baba indaba ezibuhlungu ke lezo zazi nokuthi mama akaphilanga. Nothemba na enze lezi zinto azenzayo uhambe nesalukwazi yabo. Yey usenzele umsangano wena Sipho. Akukhulumisane naye nje mfana. Akuzami ukuthi noma umbona nje ukumbonisa. Ngoba besingalwi naye thina. Besifuna nje ukuthi Impilo yakhe ibe right, uyangithola? Hayi, lento leya eyenzayo yosilandelisa izalukwazi lana azozenza umakoti. Cha baba, ngitholile futhi ngithokoza kakhulu ekutheni nje ukuthi ngikhona ukuthi ngikhulume nangalo daba. This one goes out to all homies. Meanwhile, all the homies in the chest, say homie. All the homies down the north. Hey, hey, my niggas, my niggas, my niggas will rise again. All my niggas, they gonna shine again. I'm thinking, you know what I'm saying. 22 years, it's grown up slowness. All these niggas, they look at me, and they keep thinking I'm just the same. My niggas will rise again. All my niggas will rise again. I can't get it to mine again. Again. What's up, homie? Just me, Mr. Ruff. I'm calling you, man, 'cause I miss you. Yesterday I met your mom. Damn, man, she really sick. Even your son, man, it's no good. I'm trying to do something. Just put me back. I'm so broke, homie, and I got no money, man. It's been 6 months since you gone. Naso setanyane ntwana bathina kuyabheda, huh? We used to stay 22 like brothers or twins. Manje sophakathi impilo yami ngisakhile-ke. Yeah, asabone-ke. Ngiboni kahle. This is your house. Yes. The one that I told you I was gonna buy you. Serious? Yeah. Oh, Themba, serious. Yo, Themba. Yo, ngikhiphe emkhukhwini. This is your house. Hayi Themba, ngikholwa serious. Hayi, asingene ngibone serious. Yo. Keep them calm. I saw your sister sing. She wants that. She's beautiful and she's strong. Awu, sawubona umakhelwane. Yebo, makhelwane. Ninjani? Ngiyaphila. Hayi bo makhelwane, kodwa saze sahlupheka endaweni yokuhlala. Hey. Hey, indaba kagesi makhelwane, asinagesi endaweni yokuhlala. Sihleli imikhukhu yethu iyanetha makhelwane. Kodwa siyohlala kanjena kuze kube nini wemakhelwane? Awu, inhlupheko makhelwane. Ah, usalahlwa nayikhansela wemakhelwane. Oh, asinalo nekhansela. Yebo makhelwane. Kodwa usuzwile yini? Ukuthini makhelwane? Phela umakhelwane wethu semfana omncane semthengele indlu. Unamanga? Uyahamba nje, ibhobhodlana lakhe limthengele indlu wemakhelwane. Into yanini makhelwane? Into nje. Oh, Hawu hayi, makhe. Hayi. Hayi, sobuka. Ke tlile ka pelo wena Jehova ya matla. Ke tlisitse mathata a ka wena Jehova. Ke yona ngwana ntate o nqakile. Re le re mo isa ntate hodimo le tlase, re mo isa sekolong. Jwale o sa qetile Jehova se. Ke a lakatsa Jehova hore a be tseleng ntate a kgone ho thola mosebetsi wa hae Jehova ebe o motle, a tlo kgona ho ba le bophelo bo botle ntate. Thusa mangeloi a hao Jehova. Ebe wena fela Jehova ya tsebang seo re se hlokang. Mo kgutlise ntate a tle ka lapeng. Mo kgutlise ntate. Umntwana wakho babe. Sure, ngena. Hola Sipho. Phile. Ngikubani bani? Nandi wena? Sure. Sure. Hayi, ngithi ngizokubona sini ukrele. Ah, ngikrele wena ubuya. Hayi no mfana, uyazi ujika jika. Makazalo. Lekudala. Ehle kuyazi yazi boy. Yabona njengoba ngingala mfana ngikho mnandi, yazi ngiphatheke kabuhlungu kanjani boy. Okay. Ehle kuyazi madala ungiyekile ukuthi kuhambani. Ile ngishunile mfana. Hayi baphathanga phela edladleni, bengiringa nomadala ngayo. Ngibashakelana ukubheka ngokuthi. Njengoba ngiringa mfana, yazi ngibuhlungu because manje ngisho maphela asikho. So So uthi ngishoneni? Or bathe ngishoneni? Yile ngibani ukuthi wena uncane umuntu omdala kunami sikhiphane ete bekava bra. So utry ukungitshela ukuthi wena une-problem ukuthi mina ngisibhene nomuntu omdala kimi. Ntwana, this thing affect umagriza wakho, uyasikha uthini ngale nto le? Well, umagrizam lo muntu engithandana naye. Ndoda, labantu laba bakuvayise esigela, bakuvayise esigela ezithopho ntwana. You understand? So okay, awungitshele kahle. Bakuthumele kithi ukuthi uzwakale uzongitshela ngesikolo or bakuthumele ukuthi uzobheka ukuthi lo muntu engithe ngihlala naye. And anyway indaba yesikolo bekuyi-right yabo ukuthi bangise esikolweni. You don't have to repay them for that. This man, I know bro. So? I know, but kubalulekile na? Abantu abazali bakho. Yeah, abazali bami, yeah, ngiyacaba le nto. Yeah, kumele ukuthi ntwana basho so uthini ngomagrizi wakho nje ungasika. Yo, well, abakangifoneli bangitshela ukuthi umagrizi uyagula, so. So kumele ukuthi baze bakufonele, okay ke mina sengizokutshela manje uyasikha ndoda ubhizi nalo muntu. Enhle qombona umuntu ukuthi umdala kuwe. Hey, hey. So wena ungitshela ukuthi une problem ukuthi ngithandana. So kahle kahle inkinga yakho uzolethele yini la? Boy, sengingulu. No, enhle ngizoringa nawe. Iskin No, indaba le oringa khona ureya ngathi soyaphaphela. Uyangijwayela kahle kahle. Uzakami kokuqala. Ngi-alawa ukuthi uhlale esofeni lami and sibheke ukuthi unjani uhlele esofeni lami ngi-alawile. La sengitshela i-nonsense. Akungcono uvele nje udle phansi uphume uphele. Boy. Yeah, futhi sekuphuma uhambe. Enhle boy yazini. Phuma uhambe. Enhle yazini boy ngithele. Ya, ngiyengi nalezi ezingcolayo. Hayi no, one Okay, day one futhi day. sekuphuma uhambe ke. Sondo lajika jika. Haya. Akuna stress, akuna stress, akuna stress, Haya. akuna stress, akuna Eish. stress me out. Hayi Haya. kulungile boy, kulungile. Vaya. Intwana lezi ezingcolile ziyahlupha sometimes. Babe. Hello. Eish, mawangilethela yazi. Lela bhodlela lela izolo yazi. Ah, that's fine. Sharp. Khathele yazi. Wenza nje kodeni wena. Semuhle. Eish baby, there's something engifuna sikhulume ngayo. Can we talk? Nah, nje something that I wanna run past by you nje. Yeah, nakhumbula njengoba ngikutshela ukuthi like at work we're busy with those contracting sesibaneni. Yeah, eish. Angivumanga like i-contract yabo today. Like imali yabo it was beyincane and I couldn't take that, so ngiyekile esipanini today. Awuthemba. Ucabanga kahle mali. Yeah, ngicabanga sharp. Like seriously, I went to school. They were supposed to pay me enough, like enough cash, and they told me ukuthi like ngifunde kakhulu and they Kanti cannot wena ufuna afford me. ukuhola amamiliyoni. Ufuna ukuhola amamiliyoni. But like, bheka, for me to maintain you, I need to have a lot of money, and that was too much. Shuthi nale moto bangithembisa yona ngiyasangithengela. No, don't worry about the car. We'll sort that out. Ah, kumele ngiware, ngithi ungithembisile. Masoyekela umsebenzi ungizela nama bad news ukuthi uyeke umsebenzi. Like, why are you shouting? Hayi, angiyithandi phela leyo nto leyo nami. Ngizohlala nendoda engasebenzi. Izodlala nendoda leyo. Ibheke mina. Nami angisebenzi. Shuthi kumele kuyomele ngiyothengisa umzimba manje. But like I Ukuthi have sidle la savings. endlini. No, like they will keep us till time. I will figure out something and I will buy the car that I said I was going to buy. Hayi, Themba, ngeke mina ngize ngihlale nendoda engasebenzi. Never. Over my dead body. Ngihlale nendoda engasebenzi. Hayi, Themba, ngcono uhambe. Uyekile. What are you saying? Hamba kini. Hayi, ungazongikhuleka. Ngikhiphe le ngakuyenza umuntu la today now you tell Themba, me ngithi that I hamba kini. Ke Hamba marata kini, eng? ngeke ngize ngihlale nawe mina Ke marata ungasebenzi. eng, mama? Ah. Why are you upset? Oko mobotse mpho. Wetsalang? Mobotse wetsalang. Angisho mama sekatshele lutho, ucela uhambe. O tsamaye he. So, like, No, ungena- tsamaya. Ha a. Ke kena kae? Ungena Ke kena mntanami, tsamaya. phela. Tsamaya. Ha a. Tsamaya. Sa tlo njwetsa hore ke ikela. O rasetsa mmaka, o rasetsa mme wa no, o rasetsa mme wa. Ungenzele ife no. Thatha iy'mpahla zakho uhambe, iy'qaqana zakho uhambe. Le ndlu le eyami, ibiza mina. Siyasashilo. Ibiza mina. Le ndlu le ibiza mina. Tsamaya, mama ska bua tse ngata, tsamaya. Ukuthathe ngakuclean. Tsamaya, tsamaya. Uthini, uthini, uthini? Asintanga yami vele wena. Wena bangasintanga yami vele. Tsamaya. Shame. Tsamaya. Tsamaya. Just go. Hamba. Hamba. Tsamaya. Hamba kini. Benze bani umuntu? Hamba uhlale egogogweni lapha kini. Hamba. Bye. Bye. Nje. Oh, wa tlo ntsena wa tseba. A tsamaye, ke re tshambatla ngwanaka. A tsamaye. Ke utlwa marata fela, nje ke understand ho etsahalang. Ke tlo dula le monna o sa sebetseng ka tlung mpho mara. Re tlo dula le motho, re tlo jang? A tlo sheba ka mahlo. Sure, Ntate Grant. Enhle sikhiphani ngawe? Ye? Asibuki ukuthi unjani. Uzofunani ngayi? Ucheese boy yale masaba kuseni uza la. Angithi wena wathi awuzimix nabantu abahluphekile so ubekwa yini la? Grant. Ugrand kanjani? Ye, enhle gini isitori sakho sikhiphani sibuki ukuthi unjani. Ngingcolile manje yabo. Yini inkinga yakho sikhiphani ngakho? Shinalo bengifuna ukurina nawe yazi. Wena uringe nami. Wena uringe nami angithi wena ucheese boy. Hlala emasababsini awuringi wena nabantu abasokolayo. Wathi wena enhle awuringi nabo mangcongco. Wangitshela the way ufuna ngakhona. So yini isitori sakho asizwe ke sikhiphani ngakho? Kwenzakalani? No, actually, yazi bengizofuna ukucula i-10 rand. Yo. 10 kodwa. Ufuna ukucula i-10 rand kimi wena? Lezinto ziyashintsha boy wena. Enhle kubaba bo cheese boy lokuvana nabo. Buka nje ukuthi sewunjani. Enhle kuyazini ufuna ukukubonisa mfana ukuthi enhle kuyabona la emhlabeni ne. Kumele ukuthi uhlale wazi ukuthi isondo liyajika mfana. Yezwa. Kumele ukuthi uhlale wazi ukuthi isondo liyajika mfana. Umuntu ungabe umbhekela phansi. Siyezwana. Ngiyabonga mntate. Hello. Hi. You pregnant? Ngakhona ukukhuluma nawe? Eish. Baby, I want to, Wow. And baby, what is this? Yini manje futhi lena manje? Sewukhuluma no-Daka boy, garden boy. Ufuna umsebenzi or uzosiklinela izinja maybe? Just a stranger. Oh, wow. Singakusiza futhi. Ngabe ngizi for ini futhi? This is my wife and what's wrong? No, nje good khona. Okay, fine. Baby. Come, so you want to tell me something? Ngizohlala nendoda engasebenzi. Izodlala nendoda leyo. Ngibheke mina. Labantu laba bakuvayise isigele, bakuvayise isigele ezinjobo ntwana. Yavele ngiyabona ukuthi le nto ejabulisa mina le ndlini angiyifuni. Akungcono nisale kanjalo ngizonishiya. Themba ngwanaka, wa tseba ke le ngwana ka dintho tse ngata lefatsheng. Tshwanetse o itlhokomele.